Enabakashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle noPhapha Khanda ehlala sesantsi ifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele la kwi-Black Live TV igama lohlelo-ke impande zama-Afrika igama lami King Sichaka ngolapha kaloqa asingene nje straight odabeni namhlanje sokhuluma naye umlaphi wendabuko futhi lo sikhuluma naye kulezi zinsuku sibheka nje ulwazi nezinto azaziyo nanokuthi-ke ey'ntweni oy'dingayo wena kukhona ni ongakuthola kuyena ongakulekelela mkhulu asibingelele. Thokoza Khehlala mu right. Hawu mase ngila nje ngidla nakamnandi kanje ngiba right. Yini ningavele ningiqashe phela ngivele ngizosebenza la ekhaya ngoba phela seningibize kwaze kwanela manje. Amagame. Akusana kuthola umuntu siyafuna nje ukwazi kabanzi ngayo sithole yonke into sinelise ukuthi siyamazi andokuba abantu basibuza ngoba sinqana lento ukuthi abantu basibuza sinazi impendulo. Alright. Namhlanje ke sihamba ngolunye udaba. Usukhulumile kakhulu ngezinto zahlukahlukana kodwa ngiyayibusa ngiyayiphendula ngoba abantu esisebenza nabo la baye bafike bazokhuluma ngezinto bathi ayibasebenzelanga abanye bakuveza ukuthi cha kahle kwavela ukuthi mina ngumuntu wesiwasho ngumuntu wezinto ezithile ezihlukile kunalezo enginginikeze zona. Namhlanje ke ufisa sizokhuluma ngani kulezi zinduku zakho nazo? Ngiyakuthanda lokho kusho Khehlala ukuthi ke kunabanye abantu uthola ukuthi izinto azibasebenzelanga kahle. Ungaya nomuphi umlaphi? Akuwona wonke umlaphi ngeke ngize ngisho ukuthi akuwona wonke futhi umlaphi. Bonke abalaphi abakhona ngeke uze uguarantee ukuthi usuke walapha wonke umuntu wakwafika esigodlweni sakho. Alright, yeah. Ngokusho kwami kanjalo ingoba ngiyazi ukuthi ke kunabanye abantu uthola ukuthi abantu banezidalwa zasemanzini. Uthola ukuthi izidalwa zasemanzini ezinye azingenelani nomuthi. Ziprefer ukuthi usebenzise iwasho. Kunezinye uthola ukuthi mhlambe kunezidalwa zomoya ezisebenza ngomkhathi. Nazo uthola ukuthi mhlambe zidinga iwasho ezithize. Bese kuba khona ke uthola ukuthi unedlozi noma unezidalwa zasehlane. Yabo kakhulukazi futhi lezi ke ezihamba nobungoma yabo uthola ukuthi zihamba nempande lezo yabo. So ngisho ke nakwabanye uthola ukuthi umuntu uyafika athi mina emkhulu idliso o isibambelelo o in akungisebenzelanga. Ngithi mina yazi kuzomela ukuthi siqale sihlambulule sigeze. Khona abanye uthola ukuthi bazosizwa ibhavu ngoba ibhavu linani linenkambi. Uthola ukuthi omunye uzosizwa ukuthi ke siya kuphi siye emanzini ngobani kakhulukazi kuneyiwasho lapho. So umuntu esikhathini esiningi uthola ukuthi uyasizakala mayade eqeda ukugeza ngobani ngoba igazi lakhe suke selihlambululekile igazi lakhe suke seligezekile. Uthola ukuthi omunye uyaqala uyalithola usizo ngobani ngoba sesikhuphula ithunywa sayisondeza eduze kwakhe yabo ngoba uthola ukuthi nalo futhi idlozi libe seliqala ukuphenduka seliba yini liba isichitho kuyena izinto ngisho kumele liba isichitho kuyena idlozi ke lithande ukuthi ngoba phela linjengengane encane uma ungasalinaki kade likubusisile lithatha ulithi kanti wena usakhumbula into ukuthi ubuxakekile wacela kuthina izinto ngisho bese emva lokho ke wena bese uthi kwenzakalani ngempilo yami nakusukupheduka izinto umuntu uyahamba uyohlola kuthiwa hayi ugogo udiniwe udinga nje kuphela ukuthi ke kube khona itiyane noma kube khona izinkukwane ezihlatshwayo izinto ngisho uthola ukuthi ke manje ke bese niyaqala senihlaba izinkukhu nenza usuyaqala usuyabona kuyahlomuka sokuyavela ukuthi impilo yakhe iqhama kuphi. Kubalekile nemkhulu ukuthi umuntu mayifika kuwe ezothi mkhulu nginenkinga ukuthi mina mangilanda izinto zingisebenzeni ebese ubona ukuthi kufanele agcinene umsebenzisela isiwasho. Kubalekile ngiqala uhlolo ukuthi inkinga yakhe isiwasho sakhe sifuna ukwakhiwa ngani noma isiwasho nje kuba isiwasho nesifana. Akukho ukuthi mhlambe lesifuna sakhiwe sivule mhlambe inhlanta yedlozi lesivule inhlanta yakhe nje siqu. Ukhona into kanjani noma isiwasho nje kuba isiwasho? Ngendlela yakudala yasemandulo Khehlalami isiwasho sasakhiwa ngendlela ebucayi and futhi ngendlela futhi ngesingisi bathi it's an interesting way of creating leso siwasho yabo. So mina ngendlela engafundiswa ngayo ukuthi isiwasho sasakhiwa ngomlotho. Umlotha othola ukuthi lo mlotha loyo bokumcimbi wekhehle elithize noma
wesalukazi esithize esasihlonishwa ekhaya noma sasiyinhloko yasekhaya. So kwenziwa ini? So kwenziwa umcimbi walowo muntu loyo. Uma wenziwa lowo mcimbi kuba neziko. Uthola ukuthi amaziko awu4 lana kuphekwe ini amadombolo, kuphekwe ini inyama, kuphekwe ini yabo, kwakhona utshwala bezulu. So nje uthola ukuthi umlotha ugcwele kuleyo ndawo leyo yabo. Phinde kushiswe nezikhumba, kushiswe nezinto ezingadingakali yabo, zonke izinto zifaka khona kuleziko leli. Bese kusuka lapho bese kubukwa umcimbi ukuthi uhamba kanjani. Mungabanga khona ngisho nabantu abaxabanayo lapho kwajatshulwa kwaze waphela umcimbi. Lo mcimbi usuke usubusisiwe, loyo mlotha loyo uyobe usuyaphenduka ube umuthi wokwazi ukuthi ke kwenziwe ini isiwasho. Ngesinye isikhathi isiwasho uyakwazi ukuthi usenze ngamanzi sifaka ngaphakathi, khuleke abakhulukazi laba abanezidalwa zasemanzini, khuleke kube into ozoyiphuza, kodwa siyasefa lezo lo mlotha loyo. Usefe uzube fine, ukhishwe zonke izinto bese emva lokho uthola mhlawumbe uzofaka ama-teaspoon amathathu noma mhlawumbe izipuni ezintathu bese kuyaxukuzwa, usuyokhuleka lapho ke mhlawumbe uma umthandazi bese emva lokho uyamnikeza umuntu bese ayaphuza. Usiyakwazi ukuthi ageze kahlambululeke ngobani usulanda lesasidalwa lesiya ukuthi siba amandla sokwazi ukuthi sikusize sikulaphisa abantu sukusebenza ngawo. Ngibuziswa ukuthi mkhulu abantu bafika sebexhamazela kunina ukuthi zonke lezi zinto abazazi. Ufika umuntu esefuna into yamanje ukuthi yonke le nto ayikho sosikhathi kufuna ilandwe samoya ihlanganiswe. Manje lo mlotha esikhuluma ngawo lana ezikhumba esuke suka kuyimlotha lo noma umuphi umuzi noma kufanele kuba umlotha wasekhaya kini. Umlotha wakho loyo wasekhaya wena ozozakhela wona mawukuthi umlaphi. Yeah, but manje ngoba ke sesiphila esikhathini sokuthi ke asihlabi njalo, asilenza siwenza amaziko njalo. Sesagcina sesithatha ini umlotha wamandiya. Nakhona kuba khona indlela yokuthi ubusiswe lo mlotha loyo. Ubizwe idala ukuthi zizohlala kulomlotha lo. Bese emva lokho kukhandwa ini? Kukhandwa isiwasho esizosetshenziswa ekutheni sihlambulula abantu ngaphakathi nangaphandle izinto engisho ke hlala. Kodwa ke kuba kuhle futhi nakhona ukuthi ke manje njengoba sokukhona itshe labelungu asetshenziswa njengo pink water nalezi diamond mhlawumbe ngoblue nani nazo futhi zinamandla ngoba futhi nakhona ziyakwazi ukuthi zithakwe kuyiwasha ezithize zisetshenziswa. Kodwa ngendlela yakudala, indlela yasemandulo zazingekho lezi itshe lamatsha abelungu. Naloko iwasho zamandiya kwakungekho kuqala, kwakukhona umlotha owawakhiwa. Nakhona mukukhuleka abanye bamekhuleka bakhuleke baqhwiza umentshisi bawufaka ngaphakathi, kakhulukazi eZayoni babenza kanjani. Mina ngikhulele nje eZayoni yabo, nje isandla esangikhulisa isandla sasezayoni. So nje okuningi kweyiwasho ngangikubuka kwenzeke and abantu impilo zabo ziguquke zishintshe yabo. Manje sengingene ini itshe labelungu and futhi liyasebenza yabo, nje kakhulukazi opink water uthola ukuthi mhlambe uthola lezo kudaya amanzi yabo, but kodwa nakhona kunendlela yakhona othaka ngakhona. Yeah, mkhulu asivale mhlawumbe utshela abantu ukuthi bakuthola kanjani kuphi nini yonke le nto leyo. Mina ke ngibase kakhulukazi eSoweto. Nginesigodlo lapha eBaramoli. Uma ufuna inamba yami ibhaliwe lapho lapho phansi. So uyeza kumina Friday, Saturday and Sunday mufuna ukubona mina ngqo. Ayikho imali oyikhokha ngokubona mina, kodwa ke kukhona imali yokukhanyisa uma ufuna ungena eBhavini. Kukhona imali yokukhanyisa uma ufuna ukuyongena emanzini Sunday. Nakhona leyo sizoyikhuluma kuphi? Sizoyikhuluma mase usungena kwiWhatsApp uthathe leyo namba leyo sikwazi ukuthi sixoxisane. But before uze nje uthathe any products kumina or uze kumina, ngicela uqale ucele ama testimony kuleyo namba leyo uthi mkhulu ngisacela ukubona ukuthi ususiza abantu abangakanani. Mkhulu ngisacela ukubona ukuthi bangakanani abantu asebasizakalile kuwena before ngize ngikhiphe imali yami. Ngoba ngifuna ukuthi umuntu oza kumina eze ngokuyithemba, eze ngokuzimisela ukuthi uyazi ukuthi uzosizakala, hayi umuntu ozofika azongabaza ngoba nakhona usuke elimaza umsebenzi wami, ngoba ngeke uzosizakala imusa nama question marks. Ufuna ukuze ngethemba ngoba idlozi noma iliphi idlozi elakho nelami lifuna umuntu owazi ukuthi uzosizakala. Mkhulu thina sinabantu national sinabantu international, ngiyahle kwenza ukuthi eLimpopo Cape Town ikhona egoli la khona KZN noma ngephi bakubukile bakudinga. Abanye bayabuza ukuthi kulezi zinto ungakwazi ukuze ekhaya
uzosisebenza ekhaya, uzoqinisa umuzi, uzokwenza nendawo. Umkhulu uyaphuma aphume ngaphandle kwamazwe e-Australia, umuntu ose-Australia ufuna usizo mayemdinga. Ya, ngiyakwazi ukuthi ngiphume. Kuyadependa futhi nakhona ukuthi ufuna into kanjani. Siyakwazi ukuthi-ke sihlale phansi-ke sixoxe efonini bese arrange indlela ukuthi ngifinyelela kanjani kuwena. But uma ngifinyelela kuwena-ke kuba khona ifee yokuthi ngisukile la ngaya ngala. And then-ke leyo sobe sesixoxa mase sihlele efonini. But abantu abaningi bayasizakala ngokuthi-ke ngihambe ngiyekubona, mhlawumbe ngiyobethela amagceke, mhlawumbe ngiyosusa mhlawumbe isilwane esithize, mhlawumbe ngiyochelela kulelo gceke or mhlawumbe siyokhuleka. Yabo nje ngiqinise ngenza zonke lezo zinto lezo. So ngiyakwazi ukuthi ngisuke ngiye kulowo muzi loyo ofuna ukuthi-ke ngiyofinyelela khona. Asibonga kakhulu umkhulu isikhathi. Yeah. Hayi ngcono khehla lami ngathi ungaphinda ungibize futhi. Uyazi. So sibuya njalo nje lama game. Yeah. Babukele Black Live TV, sibonge isikhathi senu nothando lesinikeza lona le Black Live TV impande zama-Afrika. uNkulunkulu aqhubeke nje abonke uNkulunkulu thina siba abantu kuye. Msale kahle.